wasemndozo wasemanzana. So wahlehla impela, wahlala phansi. Noma ngabe unengane eziwu4, noma ngabe eziwu7, kodwa namhlanje ziyavuna zishiye, ubuyele kuJesu. Haleluya! Ayibonge imvana. Tenses. Zwana umuntu onile ukuthi uphenduka kanjani. Ah, wenkosi. Yebo. Nkulunkulu, dala kimi inhliziyo ehlanzekileyo, uvuse umoya oqinileyo phakathi kwami. Ungangilahli ebusweni bakho, ungangimuki umoya njani? Ongcwele. Yes. Buyisela kimi ukuthokoza kwensindiso yakho, ungiphase ngomoya ovumayo. Asizwe u13 ke, bazalwane. Khona sisi. Khona ngiyakufundisa abaphambukayo izindlela zabani? ZikaNkulunkulu. Iqiniso lithi, bazalwane, awukwazi ukuqhubeka ufundise abantu wena ungathethelelwe. Haleluya! Ufundisa abantu ngoba nawe izenzo zakho zinjani? Zithethelelwe. Uzuyasho uDavide la ukhothwa nezika-13. Ngicela ufunde. Sisho sonke, bazalwane. Verse 13. Yeah. Khona ngiyakufundisa abaphambukayo Ashoni, bazalwane. Khona ngiyaku ndisa abaphambukayo izindlela zakho, nezoni ziyakuphendukela kuwe. Angeke baphenduka abantu ungasho ukuthi uqhamuka phekana. Haleluya! Wenze njani? Yingakho phela baze simemezele sithi sesizifebe, ukuze bazalwane simemezele njengoba simemeza, ngoba kumemeza zona. Haleluya! Haleluya. Mfazi waseSamariya wabiza ukuthi akahamba memezele, yaphenduka iSamariya yonke. Ayikhuluma ngami ngezono zami. Awukwazi ukusimela la, usimele kanti nawe njalo. Akho muntu oyophenduka ngoba wena uzivumanga futhi wafuna ukugibela isitebhisi uqhubeke naso. Wasusa uthi ngoba mina ngiyakwazi ukushumayela, nginamavesi amaningi. Haleluya! Linjani kulezi nsuku lebandla? Linjani nje ibandla likaJesu? Abancane. Amen. Haleluya! Yingakho abantu ngazathi abalithanda ivangeli. Ivangeli abantu bayamazi uNkulunkulu, bamesaba. Inkinga yinye, igebengu seziphakathi. Usikhuza kanjani isigebengu nawe uYesu? Amen. Angithi nawe mama manje ulahlile. Shumeza kanjani abantu? Uthi abayeke ukuthi kodwa nawe lapho. Haleluya, sibayeni. Ayibongwe imvalo. uDavide umuzwe ekhuleka ethi, Nkosi, nami ngizofundisa abaphambukile kuwe. Bafundiswa umuntu ongenile. Siuza umkhuleko ukuthi uthi uphuma kanjani? Ethi hlanza inhliziyo yami. Inhliziyo ehlalayo. Haleluya! Inhliziyo enjani, bazalwane? Akumuze sithi dala ke Nkosi inhliziyo ehlanzekile. Mayihlanzekile akekho umuntu ongeza kulalela ngoba iqale kuwe le ndaba. Waxoxela abantu basemanzana ukuthi bengonakele nginjani. Haleluya! Inkosikazi enjani? Utshela abantu ukuthi mafika yena ngakhuluma, ngakhulula esonweni samanga, ngakhulula esonweni sokuthanda indaba zabantu, ngakhululwa ebuqinini. Khuluma. Haleluya! Ukuze ukwazi ukufundisa. Basho izenzo. Ukubona bahambe bezalisa kangaka nje. Into abathandayo abafana bangaphatheki. Hallelujah. Sezalise lapho sezalise lapho mayesefuna ukuganwa usefuna ukubusa zoxika amehlo. Faka ingane yabantu obishini. Le ngane ziwu-5 uhide hide ufane zondliwe fane uzofuna intombazane engazeli isigebengu. Base kuthiwa hamba uthathe uma omunye uma wengane akasafuni. Haleluya! Sizosho njalo sithi buya mntwana buya. Nangu Jesu. Uyeke ukuzibuka uthi wena phenduka. La inkosikazi bami phenduka. Yaphenduka. Amen. Ukuze ukwazi ukutshela akukho bazothi uzotshela abantu uthi kuwukuthi kuwukuthi ube wena unesakho obhajwe kuso. Kuze wena namhlanje awukwazi uzivuma. Kodwa uyashumayela futhi uyathandaza. Kodwa inhliziyo yenze nje. Ukwazi uzibona ngisho ufike emthandazweni. Umthandazo isibuko bazalwane. Yinoma uqala uthandaza uzibone wena. Awuboni omunye umuntu. Unenkinga uma uzothi uma ufika emthandazweni ubona abanye abantu inkinga lena leyo nje. Kuthi wabona thina emthandazweni uyozibona nini wena? Phenduka! Phenduka! Dala! Inhliziyo ehlanzekile kini. Bese ukwazi ukumemezela utshela abantu abaphambukayo uthi buya mntwana buya. Hallelujah. Buya. Kusho isoni lesi esimi phambi kwakho sizothi buya. Mntwana buya. Hallelujah semthandazweni. Phenduka. Ukuze ukwazi ukutshela abanye. Umfazi waseSamaria wanele nje wahlangana noJesu. Noma engabe sehlangene namadoda amangaka. Kodwa wahlangana noJesu. Undaba zakhe zaphela, zaphelela emthonjeni. Waphuza amanzi, wase sekwazi ukugijima eyomeme. Akumemezeki nje aswaphuzanga amanzi. Yizo phela izinto esevuka manje. Uma ngabe zifunani zonke lezi zinto. KwaJesu manje. Anti sonke sesigcwele entendeni. Hayi nami sengamthola, sengahlangabezana noJesu. Kodwa kuze kube manje awusho lutho ngoJesu. Uqala lapha kuyahlatshwa phakathi. Ithi ngimsize baba. Awukwazi ukumela igama likaJesu eqinisweni. Emakhelwaneni ugijima kuqala. Ufuze uzibatshela ukuthi hayi wathi angihlabanga kahle. Ibidinga ilaliswe phansi. Ngithi uyisekela kancane imbuzi. Ukhishwe kubantu bethu. Ukuze ufundise abanye phenduka wena kuqala. Amen. Amen. Amen sibayeni. Kuphenduka wena kuqala. Uma ubona abazalwane abantu bememezela landelele impilo yalowo muntu uze uyifikise lapho ufuna uyifisa ukuthi waphendukani uthini. Khona mhlawumbe singama sithi awu sigcwele sibaningi akusho lutho ukugcwala kwabantu bengaphendukile. Hayiseneni sigcwele kusithini ukugcwala? Khuluma uJesu ngendaba yokugcwala. Ukhuluma ngokuphenduka. Saphenduka. zethu etendeni. Uma nje kukuvumela ukuma ngenyawo, ume ngenyawo zakho. Haleluya. Abangena abantu baze bathola ukuthi abantu esebephakathi sebephendukile. Uyothandaza lo mthandazo, umthandazo ojulile lo, ubothandaza uma usuphendukile. Masiphuma la endlini nje siyaphenduka abazalwane ukuze sithi inkosi dala inhliziyo ehlanzekile kimi. Haleluya. Ngihla Moyeni wami Amala wonke Shina Masia Oh Ajesu Awutoli Ncenga wena njalo ebusuku ukuthi wabona amabala ahambe angcolisa. Haleluya. Asiyeni kuye. Unamandla okusithethelela. Masiphenduka ngeqiniso. Ngicela ukubuya manje buyisa inqondo yakho. Kuthi inkosi ngihambe kanjani? Ngikhulume kanjani? Ngihlinze kanjani? Namhlanje ngithatha isinqumo. Ngiyaphenduka. Wonke amabala angcolisile umoya wami. Bewukhona wena Nkosi. Ngiyaphenduka baba ebusuku. Phakamisa isandla sakho la khona. Phakamisa isandla sakho. Hallelujah. Usiphakamisa isandla uthatha isinqumo uthi Nkosi ngena empilweni yami. Ngoba wena umshumayeli njengoba kodwa uzoshumayela kahle manje sewubonile ezakhe iphambeko bese kukubiza ukuthi ungama phambi kwabanye abantu. Siphakamise nje kakhulu isandla ngoba bazali bosidlinza vele sidlinza. Cela into ezingaphambili.